Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Unqatshelwe iBhayilo wesilisa oneminyaka engu41 waseMpumalanga eSchoemansdale wabulala intombi yakhe ngesikhulu ihluke esebenzisa imbazo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede medical malam ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Unqatshelwe iBhayilo wesilisa oneminyaka engu41 uSimanga Kamanga ubebekwe icala lokubulala intombi yakhe ngesikhulu ihluke esebenzisa imbazo. Lo owesilisa waseMpumalanga eSchoemansdale kubeka ukuthi wageca wabulala intombi yakhe emva kokuba nengxabano yabe isishona ujuqu. Lo wesilisa wabe seyithatha eyihambisa emgwaqeni njengoba wayeseyibulele ngembazo. Kubeka ukuthi ke namhlanje ubevele enkantolo lihlehlele umhla ka17 icala lakhe ngenyanga ezayo. Ngommeli wakhe uadvocate Nkosi Ngiphile Mabuza uthe kusamele athole okuningi oluphenyo ngalo leli cala lalo wesilisa. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalo lolu daba khona lapha eziguleni zokuxhumana. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.